Kamenze yaphuza umlaza ngameva okhuleka udokotela umhlongo bathi babakazinto ziyenzeka. Ungasho nje kancane uthi babakazinto koqedela omunye. Sibingelela nje sikhona endaweni yasemgababa bathi area 7 isigodlo esikhulu ka Dr Mhlongo noma kaMkhulu Mhlongo. Namhlanje zi15 kade ngiphakamisa abantu ngisiza abantu ngendlela emangalisayo. Ngiqonda ukuthi wena okendaweni zonke wena obazi ubuhlungu besicathulo sakho. Ngiphinde ngabuya ke namhlanje bokwazi njalo mangibuyile mina ngisuke ngibuye nezindaba ezinohlonze nezindaba ezibalekile. Ngiqonda ukuthi wena into ekufanele uyenze masana uthatha ipen mase uthatha nayi inamba H083 406 8658 083 406 8658. Sitholakala endaweni yaseDurban bathi seThekwini abanye endaweni yasemgababa eSouth Coast. Modlula nje emazimtoti uthi wena uye emgababa area 7 kamthathelwa isitolo esibovu. Ubabakazi into ziyenzeka ke umuntu owudokotela wesintu odila namakhambi ophendula amakhambi ukuthi aphenduke abe yinto axoxe nawo, xoxa namanzi, xoxa nolwandlu, xoxa nempopho, umxoxa nayo yonke into eyimvele khona emhlabeni jikelele. Ngiqonda ukuthi njengoba ngiza namhlanje ngiqinisekisa njalo ukuthi abantu abafuna usizo abafone kule number 083406 8658 noma ngabe uhloboni losizo oludingwa umuntu odinga udokotela wesintu. Bangahamba bayojova abanye asinankinga bahamba abanje. Kodwa sigarante ngayo ukuthi akusikona wonke ubantu abazodinga umjovo. Abanye bayodinga amakhambi esintu. Ila isikhona khona ke thina esitholakala khona endaweni yasemgababa. Asiphinde sikusho lokuthi ngiyabhula ekhaya kaMhlongo kuba yi500 masibhula kaMhlongo esigodlweni esikhulu kodwa masibhula ocingweni over the phone basho banjalo ngesingisi kuba yi1000 rand. Ubhuka kuyona le number le H083 406 8658. Asiphinde sigcizelele lokho ukuthi ngoDisemba lesiya kuona wa2025 ngomhla ka13 and 14 so besine special sewashi. Bayazi abantu ukuthi kaMhlongo iwashi only 30,000 rand kodwa ngalelo langa lobe lu15,000 rand. Izinto ziyenzeka bayazi abantu ukuthi u7500 kodwa uyobe u5000 rand eGoli. Nawe eGoli awumncinyana kuyabhukwa abafowethu eGoli ngenxa ukuthi angifuni ukuthatha abantu abaningi abazongixaka ekugcineni ngikhathele kade ngihamba ubusuku bonke nemini yakhona. Ngiqonda ukuthi ziningi ibankaba ngoba khona nemizi yabantu engiyoyibethela kodwa wena ofuna ukusizakala emini yangomgqibelo ngomhla ka13 mesanungifonele wena noma mhla ka6 esiya ka6 yes mhla ka6 siye eGoli mhla ka6 sobe sike eGoli. Cela uthathe nami number 083406 8658 especially ngoDisemba eGoli izinsebenzo zakhona sobe singakhiphi into ebonakalayo kodwa sobe silekelela umuntu ngamafutha athize angena emzimbeni ngezinhlanga ezithize engena emzimbeni. Ngikhuluma nomuntu ongasebenzi ongathatha intweni ngizokhuluma nomuntu ozamayo usebenza umsebenzi ongaholeli kakhulu. Ngizokhuluma nawe othi wena izinto ayilunge ekhaya. Ngizokhuluma nawe wena ohlushwa izilwane izimpundulo kuleyo ndlu esihleli kuyona. Ngithi khulume nawe wena ohlushwa indoda akulungile. Ngikhulume nawe wena onamabhizinisi netafula akusizakale ukuthi insebenzi yakhona yobe yi5000 kuphela eGoli ngoba ngisebenza ngemali enganga 5000 kuphela. Zonke le insebenzi ezenziwa laMhlongo zobe zi only 5000 kuphela. Umhla ka6 eGoli kuyabhukwa nayi number 083406 8658. Angizili ukuzobambezela ngifuna ukutshela lona ukuthi abantu baseGoli ngoSeptember ababancane September 6 ngizobe ngisendaweni yaseGoli. Ngicela ungayishi address ukuthi ngizobe ngimamaphi kodwa wena uzoyithola masofonini. Ngibalekela ukusebenza abantu abaningi njalo kugcina sebefika ko20. Mina ngifuna abantu abawu20 kuphela. Ngabantu kwabantu abawu10 ayikho into engizoyenza ngoba ngiqala isikhathi sami nangesikadlela enginesineke ngayo. Kwenze sure kodwa ukuthi wena ofuna izinhlolo noma wena ofuna ukucheckelwa noma wena ofuna ukubhulela uyayiphatha imali ye500 eceleni kodwa insebenzo nje izobe ihamba 5000 rand noma ngabe iyona yipi. Obungena nodokotela axoxele umxoxele zonke inkinga zakho nibonisane naye uthatha isikhathi nje sokuthi umtshele yonke into ubhodle lento ekuhluphayo lento exakile ukwazi kuyibhodla kudokotela Mhlongo babakazi into ziyenzeka naye mase kunike kubonise makunika amakhambi ekhona amakhambi ekufanele uyathole only 5000 rand. Ayikho into ezobe ikhona etholakala edlule ku5000 rand. 083406 8658 asibonana khona endaweni yaseGoli December especially owasala ngalo wanyaka. Ngiyacela ukuthi athandazele ukuthi akangasali kulonyaka othatha izinto ziyenzeka akenze sure ukuthi iwashi kuloku uyalithola ngenxa yokuthi iwashi lona
umavula kuvaliwe ilona elenza izinto zenzeke ilona umafohla ilona elikwazi ukufohla la kuthiwa akuvale kwakufohle khona ilona elikwazi ukudlula la kuthiwa kudlulwa khona lifike lidlule iwashe lifike lidabule iwashe iring ifoni ngiyaligaranta ngokuphakamisa kodwa sibambeke la asiphakamisi ngezinyoka notikolosho nemkhofi siphakamisa ngumuntu wani ongasekho oyidlozi akusikona ukuthwala bamba akusikona ukuthwala ukuhlukene ukuthwala nokuphakamisa ukuthwala kuhamba negazi kodwa ukuphakamisa akuzi nagazi 0834068658 asibambane evidweni elandelayo kunjalo akujike futhi